ULinda Sibiya uzwakalisa ukungenami ngesenzo sikaNgizwe yasenze ngomgqibelo egxeka uMalema noma eveza ubuhlanga obuthize bokuthi eKZN kuphethe amaZulu mayefuna ukukhankasa uMalema kumele ayokhankasela le ngakube Limpopo mayefuna ukuze eKZN kumele aqale kuyena uNgizwe aqala acela abantu bakhe kuyena uMalema ngoba kwaZulu kuphethe yena uNgizwe Mchunu. Nangu ULinda Sibiya uzama ukumkhuza uMacingwane ngesenza senzile uthi sekukaningi ethuka abaholi bepolitiki sekwanele. Good evening, Dumelang, Molweni, Thobela, Sanibonani. Ngiyanibingelela nina besilo, ngiyanibingelela nina bakamdlokombane. Ngithi ninjani, niyaphila. Ngithena angikwazi ukuthi ngidle ukhisimuzi noma ngijabule nomndeni wami without responding to Mr. Ngizwe Mchunu. I won't be able to enjoy my Christmas without responding to you, Mr. Macingwane. Phakade, ngicabanga ukuthi my brother manje sekwanele. Usuthuke abaholi abahlukahlukeneyo bezepolitiki bathula baphinde futhi bazokubiza ukuthi gibela estadium ukhulume noma kuma platforms ebese uyakhuluma. Hayi Macingwane sekukahleke manje. Yabona ke phakade awunalo ilungelo lokuthi wena uthuka abantu bezepolitiki noma abaholi bezepolitiki ebese kuthi amaZulu la usebenzise igama lamaZulu. Thina njengamaZulu saziwa into eyodwa, sazona ngobumbano, saziwa ngothando, saziwa ngenhlonipho. Le usuyenza ukuthuka inhlamba ebese ubiza umnumzane womuzi. Mr. Malema is married, he's a married man. Unengane, my brother. And he's quiet, he's not responding to you. Uthule ngoba akaboni ukuthi kufanele a responde kuwena. Mina ngiyabona kufanele ngiresponde kuwena because usuka wafaka igama lamaZulu. Free country. South Africa ivulelekile. Umpedi, umvenda, umsuthu, umtsonga njalo njalo engahamba noma ikuphi la eSouth Africa. Wena uyangena eGoli, wena ungangena kwezinye indawo. Wena uvumelekile ukuthi uye noma ikuphi phakade. Macingwane akusizeke manje. Isikhathi sokuthi uthuka abaholi bezepolitiki ngicabanga sesikuphelele Cingwane. Yabona ke manje mfo ngikwazi kakhulu. I worked with you at the SABC, Ukhozi FM in particular. I know you Macingwane, and Macingwane I know you very well. Now it's high time. Refrain ekuthukeni abaholi. Ikakhulukazi CIC, the commander-in-chief, the president of the EFF. Akufanele Macingwane, akufanele phakade ukuthi uzehlise isithunzi ngihlonipha kangaka unomndeni wakho. Angifuni ukungena kwisikhundla onaso othi usiphethe okhuluma ngaso. Angazi kwenziwa kanjani ukuthi uze wena ube lesi sikhundla. Ngokuhlonipha phakade ngithi mfowethu ngiyacela kwekaMthaniya la kwaZulu ukuthi akekho umholi ozongena kwaZulu Natal eze kuwena ezocela wena abike kuwena. Maybe phakade uthini menza kuwena. Ngiyacela phakade. Let me remind you Macingwane, on the 10th of February 2024 next year, CIC Julius Malema uzo addressa kwi manifesto launch ye EFF. Uzofika abalandeli be EFF simeme nencukuthwane esuka endaweni ehlukahlukeneyo. Nawe you were invited EFF ineminyaka eyishumi. La eThekwini wenza into enhle wazonikeza uMr Malema umqhele wemfaka ekhanda. Kuyangixaka ke manje mase usuka wena uzothuka umnumzane uMalema umbize ngomfana. Wena umfana unomndeni wakhe unengane zakhe. Ngiyaresponda kuwena. Enjoy your Christmas. Kusukela manje ke phambili please awuyeke ukuthuka abaholi bamaqembu bepolitiki noma ubani awubusi isithunzi awuyihloniphe wathi wena akudlalwe ngenkotha udlalwe ngolimi. Abantu abakwazi ngalonto mfethu yipi legacy oyishiyayo ngemuva. Kuzoba khona amabutho lapha eMoses Mabhida Stadium. Kuzoba khona abantu bengoma lapha estadium. Kuzoba khona lapha amagosa. Kuzoba khona abantu abaziyo into yesintu. Noma kuthiwa amabhinca azobe khona ayayihlonipha azobe zoloza ekhona. Do me a favor. Now it's high time. Sikwazi ukuthi Macingwane wena umeleni. Please. Uyazi ukuthi Julius Malema, the CIC, the president, the EFF, izobe khona
eMoses Mabhida Stadium. Ngithena ngeke ngikwazi ukwenza uChristmas wami ngakakhulumanga nawe Machumane. Viva EFF. Viva. Nina besilo, nina bakamhlobo mbani. Enjoy Christmas.